Yazi bengisadrage kanye, kodwa wena manje usuyenze ngathi sekudrage kaningi. Mina iyodwa ngicela into engangidragela yona ukuthi ngoba wawungafuni ukungimithisa and ngacela ngathi cela ukungimithisa ngizokukhokhela. Futhi khona lapho ingane yami ngizozondlela mina. Uyazi ukuthi ena angiswele lutho. Even imali yokuthi uhlawule ingane bengizokunikeza ukuze ngikhiphe ngisuse icala eduze kwami lasekhaya ngoba ekhaya bebezolokhu bengibuza ukuthi ingane ihlawulwa nini. Ngiyacela sithandwa sami, ngiyacela, ngisacela ungimethisa bandla, ngiyacela baba, ngizokukhokhela namanje ngisaphinda futhi ngizokukhokhela ukuthi ungimithisile. Imali yami uyazi ukuthi ayikho umuntu engiyidla nayo imali. Ngiyafisa ukuthi ancuthe nengane. Yazi ngiyayithanda ingane yakho. Ngifuna ukuba nengane yakho. Yazi bengingaba nengane yakho ngavele ngibone ukuthi nginawe qobo lwakho. Noma usungayihambelanga angisanandaba. Kodwa nje mese nginengane yakho ngabe wena useduze kwami. Ngisho kuthiwa kwenzakalani isithombe sakho ngiyasifuna ukuthi sibe khona eduze kwami bebe. Ngiyacela sithandwa sami. Ngisacela ukuthi sikhulume. Ngiyacela, ngiyazi ukuthi lokho engakwenzayo khathi kade ngikudragile ngikuhubha ngemoto awukuthandanga. Ngiyaxolisa lokho. Ngiyakuthanda bebe. Ngikuthanda sithandwa sami. Ngicela ukuthi sizwane phela manje. Angithethi nawe futhi yeka ukuthi ulokhu uphakamisa umoya. Ngiyacela bebe wami, ngiyakuthanda. Ukhona umuntu osanakana nawe wena, usebenzisa lo 1 million wawuthola amafakini. Indaba yakho. Ifethu awungiyeke mfethu. La ngenza ukuthi siyacela uma uqala ukungena kuleli khasi lethu cofa subscribe button kule channel yethu Umgosi. Ewe ngenza kwethu-ke mina-ke nawe bengingathanda sihlangane kwi-comment section sizwe uvo lwakho ukuthi lithini ngalolu daba owesifazane ezicelela umntwana esokeni lakhe noma kuloyo athandana naye. Ngane zakwethu izindaba-ke lezi ezingajwayelekile-ke esezithuse abaningi ezinkundleni zokuxhumana. Mina-ke nawe bengingathanda sihlangane laphaya kwi-comment section sizwe uvo lwakho ukuthi wena uthini ngalolu daba. Ungakhohlwa ukucofa u-subscribe button kule channel yethu, sixhase kumahhala. Danko.